Sanibonani, sanibonani. Welcome back to isiZulu with the Queen. Namhlanje I want us to learn Izilwane. Let's get straight to it. Inja, inja. Ikati, ikati. Ihashi, ihashi. Indlovu, indlovu. Inhlanzi, inhlanzi. Ufishi, ufishi. Yes, there are two words. This one is a borrowed word. Igundane, igundane. Unogwaja, unogwaja. Inyoni, inyoni. Inyoka, inyoka. Imbuzi, imbuzi. Ibhubesi, ibhubesi. Indlulamithi, indlulamithi. Intuthwane, intuthwane. Inkukhu, inkukhu. Ubhejane, ubhejane. Idada, idada. Inkomo, inkomo. Ingwe, ingwe. Inyathi, inyathi. Imbongolo, imbongolo. Ngiyabonga, ngiyabonga kakhulu. These are the animals. Thank you, thank you, thank you. If you want a shorter version with the basic animals, it is available on TikTok. Ngiyabonga.